Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2026 i-Vigilante Citizen la siyiqala khona kwesinye isitolo esiyi-supermarket endaweni yase-Europe la esithola khona owesifazane owayezothenga ukudla kule supermarket kufaka kubhasikidi ngesikhathi ehamba nomfana wakhe omncane kodwa izinto zonakala umama noboy mase bephuma esitolo. Umama womfana base bemnqumile wayopha igazi ngesikhathi eselala phansi umfana omncane eceleni kwakhe ekhala engazi uzomlekelela kanjani uma wakhe. Emva kwesikhashana washona umama womfana ngesikhathi ekhala umfana ecela uma wakhe ukuthi akavuke. Lesi sehlakalo esishaqisayo sasabalala sagcwala zonke iy'ndaba. Abey'ndaba besola ukuthi lento yenziwe umuntu ongenamaphepha wakwelinye izwe olanga okungekho emthethweni. Lesi sehlakalo saletha ukusaba novalo ebantwini bendawo okwenza nabazali bengasavumeli ukuthi iy'ngane zabo ziyodlala ngaphandle. Nabesifazane base besaba ukuthi bahambe bodwa especially mase kumnyama. Abezomthetho kakhulukazi amaphoyisa ayisesola indoda eyayaziwa nge-Vigilante Citizen, indoda eyayisizakhela igama ekutheni iyona elwisana nobugebengu iyibambela yona mathupha. Imibono yabantu yayihlukene phakathi ngalo Vigilante Citizen. Abanye babethi uwumbulalo oyingozi kanti abanye babethi uyasiza ukuqeda ngey'gebengu ngoba amaphoyisa wasewenza umsebenzi wawo. Wayesetrenda online lo Vigilante Citizen, abantu bekhuluma ngaye bemncoma bethi usesebenza umsebenzi omkhulu ohlulela amaphoyisa amavili. Abantu social media babewaphikisa amaphoyisa ukuthi ayamsukela uVigilante Citizen ukuthi ubenganquma abulale lo mama kube kuwuyena ovikela amalungu omphakathi ebugebengwini ngoba kuthiwa ngesonto elidlule omunye umholi wey'gebengu osatshwa udayisa iy'dakamizwa ney'khali yena benabantu asebenza nabo abama-bodyguard akhe bathulawelo bedutshulwe babulawa bonke endaweni yakhe. Khona la e-Europe sithola omunye wesilisa ongokudabuka e-America igama lakhe uMichael wayengene ofisini le-business manager yakhe igama layo Owen. Siyamthola uMichael ukuthi uyisosha lase-USA elifike la e-Europe emva koku-inheritha ifa likababa wakhe lebhizinisi lezezindlu ey'qashisayo zikababa wakhe. Sathola ukuthi emva kokushona kababa kaMichael wabulawa yikhensa, uMichael ubefisa ukukhipha lezi y'qashi ey'sezindlini kababa wakhe ey'qashisile ngokuthi emva kokushona kababa kaMichael ayisafuna ukukhokha irenti. Kodwa u-Owen wayebonisa uMichael ukuthi kufanele uMichael abe ne-court order angavele aqhamuke sebakhipha kanjalo ngoba kuvumelekile. Ethi u-Owen kuMichael kodwa naleyo ncwadi yasenkantolo ayishiyeshi ngathatha even u7 months okuyilokho kwakuphatha kabi kakhulu uMichael ukuthi la bangafuna ukukhokha irent basangaqhubeka nokuhlala mahhala nje kusaprocessa leyo ncwadi yasenkantolo. uMichael wayetshela u-Owen ukuthi yena uzozama ukuthi athole ummeli ozokwazi ukuthi aprocesse isheshe lento kodwa u-Owen waxwayisa uMichael ngokuthi uMichael njengoba eyi-foreign esuke e-America maye la e-Europe akulula ukuthi izinto zakhe yiprocesse fast njengomuntu oyi-citizen yala e-Europe. uMichael wasukuma wahamba waya endlini yakhe la ayefika ejimele khona wajima eduze kwala ayilolongela khona uMichael kwakunenhlobo ey'ningi zey'bhamu ezaziphezu kwetafula nakuleyo ndlu ayibeke khona kwakungangeni muntu kwakuyindawo ecashile kuba namaglasi amawindi aleyo ndlu ayivale ngama-newspaper. uMichael siyathola ukuthi uyena lo Vigilante Citizen okwakukhulunywa ngaye yonke indawo ukuthi udumile ngokuthi ulwisana nobugebengu kodwa akaziwa. Wabashiyela imeseji ngale ndlela ajwayele ukuyirekhoda ngayo uMichael ukusithi ubuso bese yishintsha nezwi lakhe nge-voice changer mic. Kuleyo meseji ayishiya lapho wayechaza ukuthi yena konke lokhu akwenzayo hayi ngobe umbulali usuke evikela umphakathi ethi usukenza lento ukuvikela nokulwela abantu abangakwazi ukuyilwela bengenacala. Ethi mangabe inkantolo isaqhubeka nokudeleyisa amacala kanje nababulali bekhishwa ngamabheyili namaphoyisa esebenza slowly usazoqhubeka nokusebenzela umphakathi yena. Lelo zwi le-Vigilante Citizen elalishintshwe nge-voice changer ladlala kwabe yindaba kodwa bezama ukulidetecta bengatholi ukuthi i-voice kabani. Umphathi omkhulu wamaphoyisa uChief Henry wayekhuluma nabeyindaba ngesikhathi ebatshela ukuthi akanandaba ukuthi umphakathi umseka kanjani lo Vigilante kodwa izenzo zakhe azamukelekile ukuthi enze umsebenzi ungabuwenziwa amaphoyisa. Ethi wasabalalise lonke idolobha amaphoyisa ukuthi amfuna azamthole lo Vigilante Citizen ngokuthi babengalazi igama likaMichael futhi bengamazi nasebusweni. uMichael simthole egibele ibhasi lomphakathi ngesikhathi esahamba ngebhasi kwangena abanye abafana abancane ababili ababehamba nentombazane bezenza iy'gebengu bengafuni ukukhokha imali yokugibela ebhasini. Hey guys, your tickets. Hey, you. Guys, you did not pay your tickets. It's $150 per person. Fuck up and drive. Didn't I tell you to sit down and drive the fucking bus? $150 per person, please. Bathethisana no-driver abafana bebengafuni ukukhokha kwaze kwasukuma yena uMichael. Gentlemen, everyone on this bus has somewhere they have to be, and for some of us it's urgent, so please resolve your issues and go drive the bus. I will not continue driving the bus without everyone having tickets on it. Fine. Keep the change. Thank you very much.
uMichael eqeda ukukhokhela le ingane imali yebhasi wabuya wahlala eduze koyedwa wabatshela ukuthi ufuna bagcine ngci ukuhlupha abantu wathi ngeke benze lutho kwamanje kodwa kufanele bazi ukuthi usuku lwabo lwenhlanhla namhlanje. Pay attention, let me explain this to you. If you get onto a bus and you don't pay your ticket, don't pay, eventually the cost of everything will go up. But think about it. You're gonna look back at this moment and realize that it is the luckiest you have ever been. Believe me. Michael wabuyela esitulweni sakhe wayohlala aqhubeka ahamba ibhasi labafana bathi bephuma ebhasini bammisela imini bemthuka. uMichael esehlile kwesakhe isitobhi sasiqondene nesibhedlela wahamba esibhedlela eyobona omunye wesifazane igama lakhe uElsa owayeshawe waze wadlwengulwa abantu besilisa abayigebengu. uMichael wayekwazi okwenzeka ku-Elsa kodwa uElsa wayengamazi uMichael eqala nokumbona. Listen, I can't even imagine everything you've been through. Who are you? I'm just here to help. What do you want? What do you mean? uMichael wabuza ku-Elsa ukuthi yini afuna yenzeke kulabantu abamhlaselile. uElsa wathi ufuna baye ejele baboshe impilo yabo yonke. uMichael waconvince uElsa ukuthi into emayiya ngokomthetho wamaphoyisa nezinkantolo ithatha kude. uMichael efuna ukuthi uElsa avume ukuthi asize uyena uMichael ngendlela yakhe. Ethi labahlaseli mabengakhokhela abameli izinto ingajikela kuElsa kube ngathi uqambela bona amanga. Ethi uMichael ku-Elsa nawe impilo yakho ngabe isisengcupheni. What do you want to happen to them? Go to jail for the rest of their lives. And they might. Of course, we won't know till the end of the trial. Do you want justice? Yes. uMichael emva kokuvumelana noElsa wahamba eseyorekhoda enye imessage ngesikhathi basendela abeyindaba ekhuluma ebhekise kuhulumeni obusayo ukuthi uhlulekile ukuvikela abantu bakhe kanti nezinkantolo futhi aziwenza umsebenzi wazo. Ethi uMichael ingakho lelizwe lidinga abantu abafana naye. Ethi usazoqhubeka yena nokusebenzela umphakathi. Ngokuhamba kosuku uMichael wahamba emzini womunye ubaba onendodakazi eyidlwengulwe ama-foreigner u-6 ayayikulelizwe ngokungekho emthethweni ayigcine ekhishwe ngebhayili edifendwa nayimindeni yawo. Ngesikhathi uMichael ebuza kubaba wale ntombazane ukuthi baba khona nobulungiswa ecaleni lokudlwengulwa kwendodakazi yakhe kodwa lo baba akafunanga ukuphendula umuntu angamazi. Besakhuluma yafika intombazane yayiphendulela yona kuMichael ukuthi babungekho ubulungiswa. There was no justice. uMichael wezwa lokho wabonga wavalelisa wahamba kanti esibhedlela uchief wamaphoyisa uChief Henry wafika ewodini lika-Elsa. Wafika wazichaza uChief Henry ukuthi uwumphathi wamaphoyisa kanti futhi bazokwenza sure ukuthi babafuna baze babathole labantu abahlasela uElsa. uElsa wabuye wacabanga ukuthi le ndoda kade ifike ekuqaleni isebenzisana naye uChief Henry lo khona la eduze kwakhe. Ethi uElsa leya ndoda ibinobuntu ize yangibuza ukuthi ngiyabudinga yena obulungiswa. uHenry wethuka kakhulu ukuzwa ukuthi i-vigilante citizen kade ifike la ewodini lika-Elsa. Ngesikhathi esebuza ku-Elsa ukuthi bibukeka kanjani le ndoda kade ifikile. uElsa wabona indlela uChief Henry asethuke ngayo wabona nokuthi uChief Henry uyiphoyisa. uElsa wabona kungcono asheshe avikele uMichael ngokuthi amfanise nesulumane lase-Middle East. Middle Eastern looking. uElsa waqhubeka nokuchazela uChief Henry ngoMichael into engahlangani. Kwathi later uMichael esehamba ngasepaki waphinde wabona laba bafana ababili abahamba nentombazane kade behlupha ebhasini sebehlukumeza omunye umfana omncane epaki. I don't understand. You can't put your mom on I just, no, please, no, don't do that. No, please, just call your mom. Just leave my. Really call your mom, That's all. That's all. uMichael wathi kulo mfana omncane akafonela uma wakhe avule icala for labafana ukuthi baboshwe uzoba ufakazi. Nokwathi umfana omncane kade sizwa uMichael sebaleka wabuyela kulabafana abahluphayo babuza ukuthi benginganitshelanga nebhasini ukuthi usuku lweni lenhlanhla namhlanje. You remember when I told you on the bus that it was your lucky day? Waphinde wabakhuza uMichael batshela ukuthi Mike waphinde wababona bethinta omunye umuntu uzofika kubona ngqo futhi ngeke basayibalekela leyo nto. If I ever see you put your hands on anyone else ever again, I will visit you
and you will not be walking away from it. You understand? Kusasa uMichael wayegqoka iyunifomu ezenza iphoyisa kanti uzothumba ijaji lenkantolo uJudge Reinhold ngesikhathi emdraga ngomjovo. uMichael wadrayiva leyo moto yejaji eyayinejaji eliqulekile eceleni. Leli jaji uJudge Reinhold uyena ekuthiwa wathengwa ngemali wakhipha labasola abawu-6 abadlungula bashintshana ngentombazane yakulomuza kade yekuwona uMichael emini. Waphaphama uJudge Reinhold ngesikhathi uMichael embuza ukuthi angaphatheka kanjani uJudge makungathiwa laba bantu badlungula indodakazi yakhe. Ethi wena kusho ukuthi uyijaji elivumelana nobugebengu ngesikhathi emdlalile ividiyo eyayisefonini ngesikhathi uJudge Reinhold etshela beyindaba ukuthi boba u-6 labasolwa abanacala bayasukelwa. uMichael wacasuka wabulala leli jaji wasethatha ibhodlela likagologo wathela ngalo leli jaji waselisika engalweni ukuze kubonakale ngathi lona leli jaji ilona eliyibulele. Walishiya kanjalo lopha lelo jaji laselifile uMichael ngesikhathi esesuka kuleyo ndawo. Ngalobo busuku umphathi wamaphoyisa uChief Henry wayesebhanga ngesikhathi ephuza. Owesifazane odayisa khona emtshela ukuthi umazela ku-TV. Lo wesifazane ebuza kuChief Henry ukuthi bona beyamaphoyisa abayizondelani lento eyenziwa i-Vigilante Citizen ukuthi ilisane nobugebengu. Wathi uChief Henry ngeke bona beyamaphoyisa bavumelane nabantu abama-vigilante abazohambe bezenzela ukuthanda kwabo. Wathi lo sisi ubani onendaba. We cannot have vigilantes running around doing their own thing, you know? Who cares? Ngokuthi uChief Henry wayengamazi naye uMichael leyo vigilante ukuthi unjani. Naye uMichael wayehleli ngakwibhayi babuka nje bengamazi. Nokwathi mayiqalaza eceleni uMichael wabona abanye ababili besilisa bedraga utshwala abantu besifazane ababehleli lapho ngesikhathi labo besifazane besaye ngasetoilet. uMichael ngokubona lokho wasukuma wayaza kulamadoda watshela ukuthi phuthumani khona inye indoda ezama ukubamba ngenkani intombazane lezi namba nazo eyisukala. Aphuthuma lamadoda eseya ngakhona la kuye ngakhona labo sisi. Esehambile lawo madoda uMichael wawaswapha lawo madrink wathatha lezi itife wayibuyisa ngakuwona lamadoda. Kanti uMichael ngesikhathi enza yonke leyo nto nje uChief Henry uthule uyambuka umbukela kude. Emva kwesikhashana abuya lamadoda esehambisana nabo labantu besifazane. Lamadoda aphuza logologo wawo uthakathile engazi ukuthi iwona. Nokwathi emva kwesikhashana lawo madoda azulelwa amakhanda badizi yalala. uMichael wabuya watshela labantu besifazane lonke iqiniso ukuthi kwenzakaleni. Bethuka labo besifazane mabezo ngesenzo salamadoda baphuma sebegijima. Esehambile naye uMichael wabuya uChief Henry wazothatha le glass kade kuphuza ngayo uMichael elibamba ngendwangu efuna ukuthola kahle ama-fingerprint alo muntu ukuthi uwubani. Ngakusasa uMichael wahamba waya kubo lo mfana oyisulumane eliyi-foreigner uYusuf Al-Sharang ngesikhathi uMichael engene bakhomba bonke umndeni ngesibhamu. uYusuf wahamba esesheshe sethi uyoshaya uMichael wamdubula idolo wabatshela bonke ukuthi abahlale phansi. Sebehleli phansi bonke bewumndeni ubaba kaYusuf watshela uMichael ukuthi inkantolo yamthola engenacala uYusuf kushuthi akayidlongilanga leyo ntombazane. Kodwa uYusuf washo okuhlukile kunobaba wakhe ngesikhathi etshela uMichael ukuthi le ntombazane yayifunela yona isex. uMichael watshela uYusuf ukuthi akayeke ukuqamba amanga ngoba kuthiwa le ntombazane babeyivala umlomo nabangani bakhe beyidlwengula. uMichael waqhubeka lapho wagxeka udadewabo kaYusuf ethi wena-ke sasingekho isidingo sokuyiposta online leyo nto. Ubhala kwi-social media ukuthi yayicelela vele isex le ntombazane ngoba yayigqoka isiketi esifishane. udadewabo kaYusuf watshela uMichael ukuthi vele yayifunela le ntombazane isaqhubeka nokuthi kwakufanele vele obhuti bayo bayenze leya nto. uMichael wathi lezi iy'ngane zidelela ngoba yifundiswe abazali bazo ukudelela. Ethi uMichael uyaqala ukubona iy'ngane zamasulumane ezingayiphethe kahle. ubaba kaYusuf wakuphika lokho wathi iy'ngane zakhe ziyiphethe kahle futhi ziyasonta. Ethi eza la ekhaya iy'ngane uyikhulisa ngebhayibheli lamasulumane iQuran. I teach him the values from Quran and these values from our family. uMichael watshela ubaba kaYusuf ukuthi akanandaba nazo zonke lezo iy'ncazelo zakhe. uMichael watshela uYusuf ukuthi akafonele labangani bakhe adlongela nabo intombazane bezela. Kodwa uYusuf wayengafuni ukwenza lokho. noMichael waqala lapho wabala i-countdown ethi 5 4 ebale leyo countdown uMichael ekhomba uma kaYusuf ngesibhamu. Nokuyilapho uYusuf asheshisa afonela khona abangani bakhe. Nokwathi emva kwesikhashana kwafika ababili abangani bakaYusuf nokwathi mabengena akangagcina lapho uMichael wakuqeda wonke umndeni wakaYusuf ewudubula walinda labangani bakaYusuf abasele. Hello. Come on. Go. Okay.
uChief Henry, uchief wamaphoyisa, wabuyisa ezotshela amaphoyisa ukuthi uMichael Sanders lo wezindlu eziqashisayo uyena umuntu oyi-vigilante citizen. uChief Henry waphuthumisa amaphoyisa emzini wababa kaMichael ukuthi awaphuthuma olanda uMichael, kodwa ngokungazi kwamaphoyisa uMichael wayesewelindele vele ukuthi azofika, ngoba esewahlomele ngesibhamu esasakhele ukuthi sihlale la sakhele khona singabanjwa umuntu ngesikhathi ebabona beze babuka kwi-security camera. Amaphoyisa angena eshesha lapho ehlomile selindele umbeka phansi uMichael. uMichael waboneza wawatshela ngespeaker esasakhelwe lapho ebatshela ukuthi uma besafuna ukuphila abajiki. Kunokuthi alalele leso sixwayiso amaphoyisa avulela ngenhlamvu. uMichael wavele wasebenzisa lezo yibhamu zakhe ezakhelwe lapho, wabulela wonke lawo amaphoyisa angaphambi kwendlu yakhe, waphuma lapho wabaleka. uChief Henry wahlomisa amanye amaphoyisa ngesikhathi esengena nawo. uChief Henry namaphoyisa bayithela kwinqwaba yezidumbu zamaphoyisa ayesebulawa uMichael before abaleka. uChief Henry wabaphoqa ukuthi bavule le container eyakhele, nokwathi uma bevula bengena lapho bathola ukuthi kunenye imbobo yokuphuma eyakhelwe phansi akwazile ukuphuma abaleke ngayo uMichael. Bathi uma bevula isivalo saleyo mbobo kwaqhuma elinye ibhomu elalicushiwe lapho elabulela inqwaba yamaphoyisa laze lalimaza kanzima na uChief Henry, uchief wamaphoyisa. Nokwathi esazama ukululama esibhedlela uChief Henry bamlethele ifoni efonelwa uyena uMichael ngesikhathi ivigilante imtshela ukuthi uhulumeni kufanele aphaphame manje ukuthi abantu bakhathele njengoba ebonile ukuthi isupport yabantu abaningi basupporta yena uMichael. Exwayisa uChief Henry uMichael ukuthi mangabe uhulumeni ehluleka uku-actor abantu bazoyithathela ngezandla. uMichael etshela uChief Henry ukuthi njengoba wena ungumsebenzi kahulumeni futhi uchief omkhulu wamaphoyisa, wena khuluma nabeyindaba bangabe uPrime Minister engafuni ukulalela. Ngokuhamba kwey'nsuku kwezwakala kuthiwa futhi sekuphinde kwashona amanye amajaji amathathu, nokufa kwawo konke kwakuvele kuthiwa ama-suicide kwakungasaqondakali. Ekhaya kubo le ntombazane eyi-teenager eyidlwengule uYusuf namagenge akhe. Wathi mayezwa ngesigameko sokubulawa kwabo bonke abantu abamdlwengulile uhlangene nomndeni wakaYusuf wonke uphelele. Esikhundleni sokuba nozwelo wajabula kakhulu waze wabamba ubaba wakhe ngesandla. Hawe Master, siphenile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.